uwu-content yani. ukuthenga Malanga bafo ngoba ngeke ngamuzwa ukuthi elokhu ngathi ukhuluma kuyishifana kusho ukuthi umsuthu u-10 ngesingisi. umsuthu ukothe ngesingisi kodwa futhi uyakwazi ukuthi abu-content ngomsuthu. Or awu-content ngomsuthu. Umsuthu uyakwazi futhi ukuthi abe umsuthu u-content abe futhi u-content ngomsuthu. Yayizwa into engiyishoyo. Oh, Bafu manje angazi noma mhlawumbe ukuthi bafu angazi into engayichaza kanjani kodwa uyawubona loya mkhumbulane. yeah. Loya mkhumbulane uthe mase usondela ngala kanti uzoqhamuka ama-truck laphana. Lama-truck lawa kade ngikutshela ukuthi kubhukudwa ngawo. Nakhu seqhamuka ley'ngane ngale ngane izothi mase iwisa lamatshe lamatshe ayizowawise laphana. Kanti lamatshe lawana azobe selimaza leza y'ntaba. Nazi leza y'ntaba lezi kade sey'funa ukuzongena lawo olwandle kanti manje ulwandle kanti uzogijima nemikhumbi. Nakhu sekufuna ukuqhamuka namabhanoyi-ke angazi amabhanoyi manje asengenaphi kanti lamabhanoyi behamba nabelungu bewaqhuba ngebhara. Manje mina angazi kodwa lento angazi nje isihlangana kanjani ukuthi umkhumbi manje usuhlangana kanjani nentaba ngoba manje bekukhona iy'ngane ekade y'fisa ukwisa amatshe kanti amatshe azoqhamuka nabelungu beqhamuka namabhanoyi. Uyayizwa kodwa into engiyishoyo bayaqhuba ngamabhara. Ngiyibonile nami yazi ngixakekile ukuthi le nto ihlangana kanjani ngempela what edition. Mina angiyazi lento manje angazi ukuthi manje kuthiwa ngiyabachazela nabantu ukuthi manje angazi nami mhlawumbe ngiyiqale ngalaphi noma mhlawumbe ngiyiqala ngasekuqaleni noma ngiyiqale phakathi nendawo noma ngiyiqale ngasekugcineni kodwa futhi kuba ngathi ngiyisekuqaleni. Ayikho bamntu ungamuzwa isikhathi sakho hayi into ongayichazela nabazi indaba ayicaba yaziyo le nto la. Futhi nje kunamatende lamatende awani. Angilamatende lawa ilamatende lawa enzela ukuthi ulwandle mase liphuma likwazi ukuthi livimbeke la ematendeni ngoba lamatende lawa angithi wona la aqhamuka abafundisi baphinde futhi bahlale kona bezokhulekela la olwandle. Nakhu engathi bekhulekela olwandle kodwa futhi lolu lwandle sefanele futhi lamatende aphinde aphonse olwandle ukuze ulwandle lingabi lisaphumela ngaphandle ngoba manje maliphumela ngaphandle lizofuna ukuthi lilimaze iy'moto zabantu kanti le moto zabantu futhi nazo kuzofanele buye zongena olwandle. Bafushela ukuthi umnyazi mhlawumpe wolwandle akahlabile nje kanje. Sazi uma kunamatende kusuke kunegigi. Ngeke ngayibona kade ngingena lapha emanzini ngeke ngakubona okuyikhandana lenkomo lapha. Manje ngithi ngiyakuqukula kodwa futhi ngibone ngathi imbuzi kodwa futhi manje ngisondela kahle sengibone ngathi inkukhu futhi manje ngangabe ngisazi noma inkukhu noma efuna ukuba inkomo kodwa futhi esambuzi. Ile lokhuzane ile nkukhu leyo umkhomo. Yabo le nkukhu